angazi ngichaza kanjani but sabangani phezu kwalokho futhi sokhazile. The best thing uMbala akayenza empilweni yami engasoze ngayikhohlwa yo ingebirthday yami yalast year uMbala wavela wangithi duku nge-12 ye-pine twist ngebhodlela le-Valentine ngangakholwa ukuthi hayibo uMbali ibhondi yami noMbala i-strong ngale ndlela le yokuthi ngisho sixabene i-hour likhulu singaxolelananga even kuba noma thuba wrong uzofika nje komunye xoxe ube right isikhohle futhi usigade senganeni. Into engasixabanisa noMbala ngiyiboni ayikho uMbala into angayenza kimi ngicasule. Mangaluza uMbala empilweni yami angigazi ukuthi ngingafela kanjani angifuni nanokuyicabanga nje leyo because uMbala mangathi uyafa nami mhlawumbe ngingazama ukuyibulala. Iposamuhle. Mbhekama eyelash ngathi mishanye. Ila. Ngijabula ukwazi mina igama lami ne? Ngitshela ibhari guys mina sister lo ungenza nervous. Ngibona amehlo avulekile, uthulile. I'm not sure what to make of this and nanoma ngizama break the ice. Sister ngasibhayi. La. Ngifuna ukubona ukuthi kwenzakalani. Mashaka nje noma tattoo. Ubhalele welcome. And then la phezulu Alone. Ubani lo? Ingane yami. And then enye ila. Mara ngathi yakhuphuka Chomi enye ila. And then in step by step like it. Ngazi lapha zokungane nami. And then alone ke uba bakho bani? Ayanda. And then yena wangibhala mina. We. Hayi. Ngeke umuntu ongaloni igazi lami. Umbali khona something amela kutshela yona. So ngicela ukuthi Mbali sathi umosha isikhathi utshele unokwazi ukuthi umbizelene la namhlanje. Nokwazi. Into engibizele yona namhlanje. Ngifuna ukukwazisa ukuthi ngitshola no-Ayanda. Hayi yabona April Fool Mbali. Kunjalo mntasi. Ngitshola no-Ayanda. Ekujoleni kwami no-Ayanda ngithi uyazi ukuthi nengane. Uletho nje wena wami uthi ex yakho leya. Yilokho wena okwazile. Ingakho namhlanje ngibhalele Amido X ngicela ukuthi ngicela ingisize ukuze ngikwazi ukukhipha le mfihlo. Because sesineyinkinga manje. Sonke lesikhathi ngenza isilimo. Masineyinkinga no-Ayanda wena umuntu oqala usiduduzayo. Kanti wena uyazi ukuthi futhi ngiduduzane nisifike niduduze mina ngiphinde noduduzana nodwa amakhoneni. Uzomithe Mbali. Angijalo mntasi iphutha lami. Usungibiza ngomntasi Mbali. Angisisona umntasi wakho mina. Njengoba bengitshela ukuthi uthandana no-Ayanda nje uyangihlanyisa uyangisanganisa. Into engiyanyisa kakhulu utunga lento ayenzayo uMbali ukuthi ungenza isilimi isikhathi eside elokhu enza ngathi uyasiza abantu uyisiza yena. Iphutha lapha engalenza ukuthi ungakwazi before ukuthi before ini Mbali uzuqala high school ukwenzelani kahle sisake high school ninja benginawo ama-feelings a-Ayanda kwasho kona ama-feelings omnuka Mbali lezi inyembezi ufuna ukuyikhipha bekumele uyikhiphe before wenza nami imnyalo wenzile into ebengicela kuwena ukuthi usinike ama-blessings akho ama-blessings okumnuka yini ungafika udla indoda yami uphinde uzofuna ama-blessings kumina Osukuthi ukwatile ukhafuna ibhikiri no usuhlukene no-Ayanda nawe uyasho ukizana imali mawo mangaka ama-ex akhe angishelayo ngiwatshela ukuthi ngesikhone cause ukhazini you my everything Mbali kodwa wena ukwazi ukuqoma ubaba wengane yami angifuni nje uphinde kubone yeka futhi nokungibhanyazela amehlo amakhulu lapha phambi kwami angifuni ukuphinde kubone Mbali umgodoyi vele umgodoyi lento ayenzile ubunje futhi nenje ingcono kunayo ngoba idla lokho kusuke sekutshingiwe emgqomeni uMbali uyizimzimi qhobozela umuntu ephila wena uneshow uthi umisiso Ayanda neshow kuyalubuza lokho all along sazi ukuthi ingane yakhe ingane boyfriend yakhe la college qambe lo munye umfana manje beka nothi ubani baba ngani angithi uSipho wambambisa ibhanji manje ngathi naye akasekho sure engiyawarisha the agency ngathi kufuneka i-DNA test la yinyulunyulu nje Mbali amabhadi ozoba nawo
Sengisaba ukusho. Bengisaba ihlazo. Yini ngesikhathi uqoma indoda yami ihlazi bungayisabi. Ayikho Sonke lesikhathi uyangifihlela. Ayikho into esinayixoxa nawe Mbali. Kodwa kwazi ngomfihlela uzushela indoda yami. Ayana, nangu unokwazi. Khuluma kuzwakala ndoda. Mina engaqala ngikusho cela ukuxolisa Bisa wenzeni? ngalokho ukubona njengamanje. Ngibonani? Lokho kwenzakalayo. Kwenzakalani? Mina noMbali sikwi-relationship manje. Kodwa Ayanda buwazi ukuthi ngiyakuthanda. Usangithanda? Angikazi ngaye ukuthanda Ayanda. It's about to go down. Pho sonke lesikhathi indawo. Bengifuna wenza ukudoda. Wena wenza ukufana. Mina wathi empilweni yakho awusangidingi. Wanzima nje ukubona ngayo. Njengendoda bekumele ukulwele lokho kodwa. Hayi ukuthi ujampele kwabanye. Ngizamile. Manje indoda waphela Ayanda wayo besinayo Thongo. Kodwa ngizamile. uMbali ufakazi. Fakazi ngokuthi akuqoma. Akumithele. Mina nawe bese singasatholani. Ungiblockile even yonke indawo bengakhulumi nawe ayikho into bengixoxa nawe. Hayi Ayanda uyakwazi ekhaya. Bekungekho lula kodwa indlela Yonke into ayikho lula kwena kubuka utelulile uthi umithisa abanye. Ayanda, uthi usakuthanda nokwazi. Noma wengane yakho uthini? The past or the future. Uthatha abani between the two. Hey, akukho lula. Angifuni uqamba manga akukho lula wafethu because manje unolwazi naye uma wengane yami yokuqala, yabo? Kanti noMbali uma wengane yami yesibili. Ngifuna futhi ukuba ubaba nje. Ngifuni futhi ingane zami ithole omunye ubaba mina ngikhona. Ngisaphila. Into edala ukuthi size sifike la sikhona. Ingenxa yakho. Ukube wena ushintsha izinto zakho bengike ngikwali. Yiziphi izenzo zakhe ukhuluma ngazo? Wakuchithela. Wachitha. Because ubenza kusobala ubengafihla athethe namantombazane phambi kwami ngibuke. Mangifuna ukuthatha ifoni sekuyalwiwa sekunomuntu omubi. Mbali mangaka ama-ex akho mina ngine-crush nawo kodwa ngoba ngisimilo ngiyakwazi ukuyibamba. Ngingafila kanjani mangase ngizame noSipho? Yini? Lento yenziwa uMbali ubukepekepe nje isaqamgwaqo. Ayanda, uyamazi uSipho? Ngiyamazi uSipho. What if lo mntana lo akusumntana wakho, umntana wakaSipho? Hayi, angeke. Because Futhi wawungisho isikhathi nenze lokukhohlakala lokhu uzuyaphika uzuphakamisa amateku. Nokwazi ufuna ukuthini? Ufuna ukuthini kumina? Ukusho lento ocabangayo. Hayibo. Hayi Mbali. Sengenzeka ukuthi mhlawumbe mina mfethu ngishawe ngebhomu kanjani? Ungabe kasiphi ingane yami? Yakuchaza yini uSipho lokhu uphinda igama lakhe noma icrush yakho? Yesazi phela amasoso ushanda zonke. Awukwazi ukukhuluma kanjalo futhi. manje masuthi wayalisho ngathi ushaya indawo zonke. Anda phela usuluza kwasana epletini chaba ngisho ithanga. Umuntu okhuluma kanje. Bese nithi ngizoba nekusasa eliqhakazile naye. Kodwa umuntu ongamela lento impilo yakhe yonke. Uyadelela too much nokwazi bese indlela akhuluma ngayo nama ayikho right and manje useyenze lento yaze yathi mfethu phambi kwabantu wakhuluma ngendlela engekho right nami. Manje kuthiwa masekunje. Nokwazi. Umbali. Ngiyamthanda. Manje ubona ukuthi kuyangichaza lokho. Ngeke uzokushintsha. Ngaphandle uzongena kule nto sami. Mhlawumbe ungancema ngifake uSipho lapho. Unless unokwazi uyayifuna i-threesome. Ngifuna ukungena ngasijoyina. Phela uma bengani zami bobabili. Ngihlanye igama mina. Kuningi sakuxoxa naye unolwazi mfethu ngamvezela nokuthi mfethu lento yokuba nabafazi abaningi khona phela uyakwazi lokho manje ke mina ke awunankinga mina. Manje kodwa unanguthulile sisi. The threesome
angiyiboni futhi ngeze yenzeke nje. Ngeke kwenzeke. Lokho nje.